Nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami ngovusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Ukhala uyayithulisa umculi kaMaskandi owaziwa ngomzukulu ke laphana einkundleni zokuxhumana owaduma ngengoma ethi Dali wami ungaze ungishiye. Ukhala ke laphana ngokusala emcimbini omkhulu ke impucuzeko owaziwa njenge-World Cup yoMaskandi. Ubhale kanjena ke einkundleni zokuxhumana. Uthe ngiya-understanda ukuthi angikho special. Sengaze ngisale kuyo yonke imicimbi enihlelayo webhudi umcineka nasengomeni kazwelonke ngashaya ucingo lungabanjwa umuntu nama-email ngawasenda anizange niwaphendule wengane zakwethu. Mina ke ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba ke isiphumile ke iposti. Uma uthatha ulibheka ke lolu daba likamzukulu, uma umusha ngiyacela subscribe ngizene bell ukuze uzothola ama notification njalo mas posta i-video entsha si-channel siyabonga.